ngizomoshwa namhlanje leka nokubikele ngendlela esekusukelwe ngayo. Ngiyababingelela bonke abalaleli be-Engaging Live ku-Sounds of Azania okhulumaya uDirector Jabulile Mashaba. Usilethelani namhlanje nje usiletheleni? Nginethada. Thada, ushaye thada. Nayi last week uthe ithada. Amathada viki. Hayi. Asibekeli beke iviki viki. Yini thada? Ila yenze last week thada. Nizoyizwa nje ithada nje iyenza manje. No asibhum le ithada. Thada. Le inyanga yabo mama inamathada. Eyakuphi ithada eyakuphi? Zobe ngimosha ke mase ngutshela ukuthi mara sigugulishe sama. Unigugulani anihlangani nalendaba yeyabo mama. Hayi, Sinethanda ukuyifaka sikhipheni kulento yabo mama. Cela usilandele ithada abomama balendile. Balaleli ngisayonilandela ithada asingene nengomeni. Saroja la. Umuntu wesifazane. So ngizothatha intambo ngiyiphonse kuye zonke asitshele ukuthi ubani kahle uthandeka Shabalala. Sawona sisithandeka. Amen mama njani? Ngiyaphila wena njani? Ngiyaphila nami. Ususemoyeni ngemanje ngicela ukukhuluma nabalaleli be-Engaging Live ubatshela ukuthi ubani uthandeka Shabalala. Amen. Ngiyababingelela abalaleli ngegama elihle lomfelo wethu Kristu. Amen. Lokhulumayo uLady Pastor Thandeka Shabalala okhonze ebandleni le-Servants of Christ Ministries under the leadership of Archbishop J.J. Dlamini eNdlunkulu eDavidton kodwa ngaphethwe le eNKR eMnambithi by uBishop elect uBongane Nkosi. I'm married to Senior Pastor Shabalala. I have two beautiful kids, Obumbali Nobonga. I'm raised by a woman, Umam Rose Mthethwa, kanye nogogo Priscilla wakamthethwa. Amen. Bona ke mayifaka ukuthi ukhuliswe ugogo ayihamba kahle ke abantu abakhuliswe ugogo abantu abayithobe kakhulu abantu nje futhi ababaphatha kahle futhi nabantu. Pastor Thandeka, hallelujah. I'm looking at something la as a loving mother and an entrepreneur, a motivational therapist and a creative visionary. Awusithathe usashare usifake through lama key points engisengiwabalile ukuthi ungena kanjani kulento Lady Pastor ngoba sithi Lady Pastor mhlambe bagcina ngokusave inkonzweni. So kulezi engisengizibalile la umama khona usebhizinisini nje ungithatha ungifake nje ukuthi nomlaleli we-Engaging Life ukuthi ungena kanjani. uThandeka Mthethwa wakhula endaweni yaseSoweto ebizwa nge-Orlando West Extension. Ngafunda lapha esikolweni ekuthiwa yiFons Luminis Secondary School. Ngokuhamba kwesikhathi ke umsebenzi ungatholakali nokuthanda ukwenza izinto zezandla noma ngamanye amagama ideologist ngihlezi ngicabanga what's next angikwazi ukuhlala nje. So ngabuka umsebenzi khona ubhuti oyenza ama design uye uchamuke kakhulu nalento ye-graphic designing eZion. Ngase ngibuka lo bhuti igama lakhe uGiven uNgomane ngase ngiyawuthanda umsebenzi wakhe ngam-approacha ngithe ekum-approacheni kwami wangivulela izandla wasuyangifundisa umsebenzi wokudesigner ngadesigner ngazivulela yami ikhampani ebizwa ngokuthi Ekasi Graphics Design where I design ama-poster, ama-program, ama-certificate, anything that's church related, even not church related, I do design. Then kena ngilo muntu lona okuthiwa usebenza ngabantu kakhulu. I'm not a therapist by profession, kodwa ngenhlanhla ngakhona ukuthi uma umuntu enenkinga uyakwazi ukusondela kimi bese siyakhulumisana. Ngaloko ngakwazi ukululeka kakhulu izingane
especially ezabafana ezi-suicidal. Ngagcina lo msebenzi ngiwuthatha ngibe umama, ingakho ngithi mina ngumama wabantwana abaningi ngoba I don't only nurture noma I don't only mother my own kids, but I also mother other kids, even at church, even outside church, even in the local community. Ngisho nala ngihlala khona. Amen. Ngizwa uthi umama wabaningi. In the community, Yes. ungangitshela ukuthi isikhathi sokuthi ukwazi ukuthi ube umama kulaba abanye abantwana uba naso yini as a mother endlini kwakho ngoba ushadile and unabakho abantwana unomsebenzi wakho wenzayo, and then laba abanye bangaphandle uba tholela nini isikhathi sokuthi ube nabo, yini kahle kahle kusizayo ukuthi ukwazi ukuthi ube nabo? Yonke into manje, almost 80% of the things we do now it's digitally. Konke sesikwenza ngefone. Okuningi nje sesikwenza ngefone. So isikhathi sami esiningi asikho physically, but isikhathi sami esiningi based on iphone when bayangifonela, abanye bayangivusa ebusuku athi mama ngisuicidal ngicabanga ukuyibulala, then I would share my journey, share my challenges with them, bese kuyalunga konke. So isikhathi sami mostly it's 80% digitally, ngeke ngithi physically, but 80% digitally, then 20% physically. Nginobuzo nje ogcina for wena la ukuthi where do you draw your strength? Ngoba la mawuyibeka indaba yakho yokuthi udila nabantwana abanjani, le idinga umuntu oqinile kakhulu no rooted kakhulu, so usithatha kuphi i-strength sakho? Yes, I get my strength from believing. Ngikhuliswe ugogo o strong kakhulu. Ebustrongini bakhe, she lost abazali asasemusha kakhulu, and she raised abantwana bakhe with love and integrity. Wasulahlekelwa umyeni wakhe, ngimbuka ekhulisa abantwana bakhe, ezekhulisa nabazukulu bakhe. Ngimbuka ethengisa ama-ice, ngimbuka ethengisa ama-snacks for her to raise iy'ngane zakhe nabazukulu bakhe. That's where I grew my strength. In this issue, lapha ku-Luke 1:45, blessed is she who has believed that the Lord will fulfill his promise to her. Ngiyakholelwa kakhulu kuNkulunkulu, ngiyakholelwa kakhulu ezwini, ngiyakholelwa ukuthi uNkulunkulu akakunikeza inkinga bese angakunikeza isolution. Every problem akunikeza yona, uNkulunkulu uyazi ukuthi isolution ukufaka ku-exam room aphinde akunikeze ne-answer. Amen. Shuthi uNkulunkulu uyakopisana. uNkulunkulu uyakunikeza iscope. Ukunika sona bangakasho ukuthi question paper injani kodwa akunikeza athi wena mntana wena uzodlula la. Ngoba uNkulunkulu akakunikezi umthwalo ophezu kwamandla akho. No, cha kuyezwakala pastor. Sisayophuza amanzi balaleli, sizobuya manje no pastor. Amen. Ngicela ungithathe through ungifake nabalaleli be-Engaging Life ijourney yakho as a lady pastor ebandleni, nokuthi useva kanjani. Ungithathe nje ijourney yakho noNkulunkulu nje nendlela owenza ngayo izinto. All right. My journey as a lady pastor was ukusupporta umyeni wami ebizweni abizwe ngalo uNkulunkulu. Nginenkani kakhulu when it comes to ezintweni zenkolo. So sometimes it's not easy being a lady pastor, especially when we are supporting, because I believe ukuthi umuntu nomuntu ne-character yakhe, and sometimes kuyenzeka ukuthi ekukhonzeni abantu bangayi-understand i-character yomunye umuntu.
kodwa ngokuhamba kwesikhathi kukufundana. I'm a person who is passionate when it comes to serving. When I serve, ngiserva ngenhliziyo yami yonke. Angimvilapheli uNkulunkulu, angivilapheli ne-environment engikuyo. And ngiyakholela nalento yokuthi la ngikhona I must bring change. La ngifike khona I must bring change. So nasekukholweni nje ngikholela ukuthi la ngikhonza khona kumele kube noshintsho. Amen. As motivation nje ungathini nje kumlaleli we-Engaging Life osemncane mhlambe abo lady pastor naye othi ngwijeni yokuthi ngisupporta lo baba enginikwe yena ukuthi endleleni ngihamba kanjani, ungathini nje kwe? My advice noma my motivation will be ngizoqala ngencwadi ka-Isaiah 60:1 ethi, "Arise, shine, for your light has come, and the glory of the Lord rises upon you." Be positive kukho konke and serve with pride. Uma useva, you don't serve for people, but you serve for your own purpose. Masisebenza sisebenzela umqhele wethu, asisebenzele umqhele wabanye abantu, sisebenzele umqhele wethu. Wenze konke okwenzayo ukwenze ngothando, futhi konke okwenzayo uhlala wazi ukuthi awusimali, akusibo bonke abantu abazokuthanda. Kodwa konke okwenzayo kumele ukwenzisise, ukwenze kahle, futhi ukwenze ungananazi, ukwenze uyitshele nje ukuthi umqhele wakho uzowuthola kuba uNkulunkulu, noma uyabongwa noma ubongwa, kodwa umqhele wakho uzowuthola kuba uNkulunkulu. Amen. Siyabonga lady pastor. Mlaleli we-Engaging Live niphethe nje ama-notebook. Mina ngibona ukuthi niyabhala yazi, ngoba ngathi aningisho ukuthi niyabhala, aningisendela ama-message nisho senibhalile. Kodwa ke lady pastor ngicela ukuthi siventure singene indaba yakho ye-business. Yes. And how you navigate kwi-business yakho. Ngisebenza nama-graphic designers. So I know how you guys operate. So ngifuna ukuzwe lakho iside namhlanje ukuthi ngifuna ukubona ukuthi laba benza zona noma bayangiroba. Bazongithola kahle kusasa. On my business side, my business is still small, kodwa seyineminyaka ikhona. What I always say ukuthi yonke into iqala kancane bese iyakhula. So uma into yakho uyithanda, you make sure ukuthi you put it out there kubantu, abantu bayazi, bayithanda. I also have a brand named Isayoni, born from the Bible verse in Matthew 5:4 ethi, "Mina ngingukukhanya kwezwe, umuzi wakhiwe entabeni." Yeah, that's more I can say. So kushuthi njengoba izwi lisho ukuthi don't despise small beginnings. Ngiyayibona ukuthi uyapi. So ngifuna ukuthi sihlale kule ndaba yesayoni. Ukuthi umqondo wakho kahle kahle bowukuphi uqala le brand ye-Isayoni. Kwakuthini nje kuwe nje mawuqala nje uthi nje ngizohlala la and ngizoyibhala ukuthi Isayoni? Okay, mina ngiyisayoni. Angikhonzi eZayoni, kodwa ngiyisayoni. I took le brand lena yakhiwe in the middle of the night when I was praying and tired. Mangithathele kanjalo, life has challenges. Siyazi ukuthi impilo inama-challenges. Ngase ngiyacabanga ukuthi uNkulunkulu mina ngiyini. Then came a verse la kuMateyu 5:4 elethi, "Mina ngiwumuzi okhanyayo." Yabona, owakhiwe entabeni, ongenakho ukusithwa. It means noma ngabe khona umuntu ongangiboni kanjani, kodwa ngiwumuzi
okwakhiwe phezulu entabeni ongenakho ukusithwa. As we know that Mount Zion is a mountain peak engasitheki. It means Isayon nje singasitheki. The brand came from that idea yokuthi ngingakhiwe ngingenako ukusithwa, and the colors representa amakhandlela. The colors, kuno red, kuno yellow, kuno blue, kuno green, they represent candles, and the brand represent light. It represents light, and ngiyakholelwa ukuthi I'm not a prophet, but I believe ukuthi mawuthenga iskipa sami noma uthenga something in my brand, it can bring light in your life, because mawuyigcokile uzocabanga the positivity that comes with the brand. Amen. So singasho nje in short ukuthi iSayoni is an answered prayer, because ngipick up la uthi kwakusebusuku ukhathele kunezinto obhekene nazo, kodwa wakwazi ukuthi the only solution yokuthi ngithole impendulo to all that I'm going through or all that is happening ukuthi ngiguqe ngedolo ngibheke phezulu ngikhulume nalo owuye ozwayo ngazo zonke ikhathi. I love that. Nginalamagama athi ubuhlungu buyayizala impumelelo. Ma ubheka i-process yokuzalwa komntwana, kunalobuhlungu obufikayo kumama uma ezozala umntwana. Uma ubuhlungu bufika, umama mhlambe usuke engabukanga ukuthi khona okuzoqhamuka, kodwa umama umelana nalobo buhlungu lobo until kufike ku-process ukuthi umntwana azalwe. Uma umntwana sekazele, umama uyakhohlwa ubuhlungu, abheke isibusiso. So nami ibrand yami iqhamuke lapho ukuthi amagama athi ubuhlungu buyayizala impumelelo. Noma ngabe singadlula ebuhlungwini obungakanani, noma ngabe singahlangana bezana nama-challenges angakanani, kodwa ekugcineni impumelelo iyaba khona. Siyabonga Lady Pastor ngalawo magama. I hope ukuthi abalaleli be-Engaging Life babhizi bayabhala. Futhi labo mama ngithethe nganama-notebook, angazi-ke manje ukuthi sekumele ngithengele babhale ngoba kusasa sizobuka sesinamanye ama-graphic designers, sibe nabanye abantu abazobuka beze kuwe bezocela ukuthi ubabonise ukuthi wena wenze kanjani, and then ngaleyo ndlela leyo uyakha iSayoni sizala ezinye futhi iZayoni. Kumele ibe njalo njengoba ngithi siyakhulisana endleleni singabomama. True. Kuyinyanga nje yabantu besifazane. It is wise ukuthi singabomama singahlali and singalali, sizame size siwini, ngoba nje vele sihlezi siwina njengabomama. So ngicela ukubuza la ukuthi ibrand yakho le iSayoni irisiveka kanjani? I-brand was welcomed kakhulu. Abantu showed positivity, abantu welcomed it. Sengilinde bathenge nje, kodwa ukuyihlangabeza, and the likes, the views were great on social media. Ngiyabonga kakhulu. So is it a registered trademark? Yes. That's good. Ngoba yinto esifunayo leyo ukuthi yonke into ihambe ngokomthetho. Yebo, ngolayini nangokomthetho. As a motivational therapist and umuntu osebenza kakhulu ngabantwana, ngicela singene lapho ungithathe ungibeke nomlaleli we-Engaging Life ukuthi
uyenza kanjani? Do you have a strategy or a way of working uma so wenza lama motivations emphakathini? I believe ukuthi konke kuchamuka kuNkulunkulu. Truly speaking, I don't have a strategy, angina plan, angina lutho. Konke ngikubuza kuNkulunkulu, then uNkulunkulu angiphendule. I've had cases of children abekade befuna ukuyibulala who have committed suicide, yabona. But with no knowledge, I have been able ukuthi ngisave abanye. I have been able ukuthi ngisave. I have been able ukuthi ngiba-advise, ngibadlulise mina in-journey engidlule kuyo. Bese bayasinda. Today we are friends. Today we are mothers and daughters. We are mothers and kungumusa konke kungumusa. Siyakubonga lokho ukuthi uNkulunkulu uyayibonakalisa ngezikhathi zonke nasempilweni nje nakulabantwana. So mase ubabona labantwana beba yilento oyikhulekalayo ukuthi babe yiyo, nalento uNkulunkulu asuke sekubonise yona ukuthi ubenzele yona, uthini kuwe? ngiyajabula kakhulu. Ngiyajabula kakhulu. Ngomile ke manje ukuthi ningikhuluma, siyabuya manje. Life Matters on Sounds of Azania. Sisahleli no Lady Pastor uThandeka wakwaShabalala. Lady Pastor usekhona? Usekhona nizwile mozo. Bengicela singene kule ndaba leyo ukuthi ezikuyinyanga yabo mama emabandleni yiso isikhathi lesi la abantu besifazane bethola khona ithuba lokuthi kuzwakale ukuthi okay ke bakhona nabo laba omama. Singayishintsha kanjani leyo nto leyo yokuthi omama ukuthi babe involved ngazo zonke izikhathi, kungabi ngokuthi nje mangabe kuyinkonzo zomama that's when sithathwa sinikwa ipulpit noma sinikwa inyanga yonke kuthiwe eyenu ubonana ukuthi nigijima kanjani nayo nama events kuyaqhamuka makunjalo. Singayishintsha kanjani nje into enjalo emabandleni? It's all about i-narrative. Isizulu sithi isicelo siyeyisa ingqondo. Zelani abomama bakhulume about topics, abomama bakhulume ngezinto ezibahlukumezayo, kungabi into yenyanga eyodwa noma kube isikhathi esithile njalo. Amen mama, siyabonga. Bomama nizizwela ukuthi sethi nomuntu ozosikhulumela ukuthi singene njalo amaviki wonke nje sisuke nje singene. Nalabo abengihleli nabo la sengicela ukubafaka ke manje bangene. Kunini belobo bethi ngithi hayi sisajuluka kancane. Njalo. No, ukuthi greetings again leadership, greetings again. No, ukuthi ngithinta indaba emnandi la no director uJay. And iqiniso leli enibekayo limsula ukuthi abomama emabandleni they are not given, I believe I for one, ukuthi they are not given enough platforms except makuyinyanga or ilanga lapho. Yes. Yabo siba recognize makumele basenzile ideco. Yabo makumele bastande Pastor Chris. Yes. And abomama kwasincwadini engcwele eBhayibhelini balapho
but forefront we can come from the Old Testament. Our Haggai, they were there. You know, Yes. Abo Sarah, they were there. You know, so Abo Mama, I believe they are not given enough platform. Emzini wasekhaya, Pastor Chris. Aske ngaphe ku New Testament. Yeah, no, no right, Pastor Mbata. But again, would avela on the space, Pastor, avela on the space, also change the narrative. Ngiyamthemba mina, mangibona umsebenzi akawenzayo manje ukuthi ngena 10 years from now, usobe sikhuluma a different gospel within amasonto ethu amaZion specifically. Kodwa sibonga nje umsebenzi owenzayo. And to be a spokesperson, and it's not easier. I want to call my challenges now. Siyawazi ngizwile la Pastor, director job explaining these things. But now, what do you see your brand from now on? 5 years from now, ubona kwenzakalani within your business? 5 years from now, ubona kwenzakalani within your journey noNkulunkulu nawe? What is your 5-year plan? My 5-year plan, nginesifiso sokuba nendawo lapho kuzotraina khona young designers, young people abazothunga, not only when it comes to graphics, young people abazothunga babe na space, bafundele iskill, bafunde izinto eziningi, especially when it comes to branding. As eZion sinama jackets, sinama jersey, sina zonke lezi zinto lezi, but mawungathi uyabuka esikhathini esiningi siyazi outsource. So kodwa kusharp. That's good. That's a very good thing. Pastor Mbata, can't wait. Shuthi la kuzoba ne-factory yaseZion. Kahle iZion factory. Sengiyiphi igama? Ilapho. Kuqashwe khona la eZion. Kuthunge thishi. Sikhulise our own economy. Ibe njalo nje. And ngithanda ukuthi iza ngabo mama le idea. It's right. It's right. You know, it's card sesifikile manje ukuthi economy yethu vele ihlale within the family. Kuba lula because umama uyowazi yeshoda endlini. Yabo. Sure. Nekhadi lihlala kumama. No, besiza kahle. Manje awusiyasmoshe biza kahle le ndaba. Ikhadi lihlala kumama. Ikhadi lihlala kumama. Yathi ngikhothele. Ikhadi lelo lihlale kumama. Impela nje. Asazi ke lizohlala kumama iphini ihlale kimi. Yeah, she just after 10 minutes. Pastor wami, siyakubona ngapha ngizwe nikhuluma ngokumotivate no director. Yes. Sikubonile ku Sotho TV. Sakubona nakwinhlangano ethithi. Ngibheke wena ngibheke umama ophambi kwethu director Jabu Pastor Chris. Yes sir. Ngibheke naletshe lela abanibiza ngalo bathi imbokodo. Imbokodo. How iprepare ngakhona. Yebo. Then but in every man's success there's a woman behind. Sure. But in a space esikuso nguzwe mawuthi ubaba sekhaya, you there to support him. Yes. Ngibuka no director behind these men khona yena into the success. Amen. Kuwe as we supporting structure eka baba, we see this leader, this senior pastor ebandleni ubaba uShabalala amaphambi kwebandla asiqinisa amadolo, but deep down there's izimpi esingazazi abhekana nazo, spiritual and otherwise. But makafika into his safety net, in his safety space ekhaya kumama, in their good room,
besathulula konke kuyena. The challenges umuntu wesilisa ikakhulukazi we as leaders asina camera okanye the room is confined kulo except kumama. Sikhuluma nomama ushadile. Uthini kulowo baba loyo sekhaya? Umkhuthaza uthini? Imapha amagama ongamqinisa ngawo? Because mina I for one mangithole this call ethi kuzolunga kuzondlula I'm enough. Umuntu ozongikhumbuza ukuthi don't forget that you are a king. That kingdom ingeyakho, the kingship in you. Ayisuso umuntu, it's your DNA. Uthini kuloyo baba sekhaya ubhekana nalezo zimo lezo? There was a time la khuluma khona kumele amadoda abe ne-platform la azoyenza ama-group where they will talk their problems. Even in church amadoda kufanele abe nayo lento lena njengoba kuyinyanga yomama, omama bayahlangana nabo baba kufanele kube njalo. Obaba bahlangane bakwazi ukukhuluma ngey'nkinga zabo bebodwa kungekho umuntu wesifazane. Ubaba kumele abe nayo i-mentor, ubaba kumele abe nayo a spiritual guide ukuthi uma ehlangabezana nenkinga akwazi ukukhuluma nayo, ngoba kunezinye izinto mhlawumbe angeke akwazi ukuyishara nomama, kodwa uma ene-spiritual guide angakwazi ukuyikhuluma. Amen. Amen, Pastor. Amen. Siyabonga. Kuthiwe nje kusasa you are given a platform whereby but na iSoweto Theatre, Pastor Thandeka eyakho. Naba bomama bagcwele iSoweto Theatre. Ungathini kubo? Makungathiwa I'm given a platform to talk to them at theatre. Yebo. Engakusho ngizothi mina abomama baye ukulimazana. Umuntu wesifazane kumele azi ukuthi i-crown yomunye umuntu wesifazane ihlezi ngaphi, isuke ilinde yena ukuze ayilungise. Asikwazi ukuthi singabomama kube yithi futhi esilimazanayo. Asikwazi ukuthi singabomama kube yithi futhi esingaboni ngasolinye. Ongathi uyabukisisa kahle, omama ngibona abakhiphaniso. My message kulabo mama laba engizobe nginabo ngaleso sikhathi, ngizosho ukuthi mbheke omunye umuntu wesifazane, msule omunye umuntu wesifazane inyembezi, mpholise omunye umuntu wesifazane noma ngaba kalimazanga uwe, kodwa mpholise. Ungavumeli usathana angene phakathi kwenu ningabantu besifazane. Lungisanani, mbone omunye umuntu wesifazane umeswele, ungahlekisi ngenhlupheko yakhe. Ngasho lawo magama lawo. Siyabonga Lady Pastor. Kukho konke esesikhulume ngakho nakho konke okwenzayo, ukunika nje 2 minutes ukuthi u-wrap up nje and ukhulume nomlaleli we-Engaging Life olalele khona manje, umtshele lokho wena okusenhlizweni yakho ukuthi njengabomama kuyinyanga yabomama, amantombazana amancane asakhula, ngoba ngiyazi bakhona balalele nabantwana bambalalele, ukuthi ngathini kubona. Amen. Kulesikhathi lesi eninginika sona engizokusho ngizonikeza iverse lika Proverbs 31 verse 26 ethi, she speaks with wisdom and faithful instructions on her tongue. Ma umuntu wesifazane zibuke and guard yourself. Guard ulimi lwakho. Guard ukuthi ukhuluma kanjani nomunye umuntu. Guard ukuthi u-acta kanjani. Guard ukuthi uphosa kanjani. Ngoba konke sikwenzayo kunekusasa. Ngenzeka ukuthi namhlanje imiphumela ayibonakali, kodwa kusasa izobonakala. So engingakusho kumuntu wesifazane ukuthi umuntu wesifazane zithande, zinakekele, have wisdom and have courage. Noma ngabe kunzima kanjani nasemhlabeni, noma ngabe izimo zingakanani, don't give up on yourself. Take those challenges
and run with them. If you cannot run, roll with them. If you cannot roll with them, make a plan. Yenza something. Nyakazi ungavumi nje ukuthi uhluleke, ungavumi ukuwa. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu Lady Pastor Thandeka. Thank you for honoring this invitation ukuthi ube nathi ehlelweni lethu le-Engaging Life, where life matters. Sibonga ukuthi uhloniphe masicela ukuthi uzokhuluma nabalaleli bethu. Sibonga isikhathi sakho osinikeze sona, ngalokho sithi uNkulunkulu anakekele kwakho akwenze kahle. Amen. Amen. Ngiyabonga kakhulu. Ngicela ukudlulisa lokho ukuthi abangidingayo bangangithola ku 067 988 5815 ku social media bathi uThandeka Manyambose Mthethwa. Bazongithola lapho ku Facebook na ku TikTok ngikhona isithandeka Mthethwa. Ngiyabonga kakhulu. Bengicela ubaphindele inamba yakho. It's 067 988 5815. Siyabonga mama, siyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu. Amen. Amen and amen. Sibingelelele kubaba lapho. Zokwenza njalo. Bangenaphi mbuzi? Okay, now kusho. Yethu le. Babathuba. Yazi Pastor uyathanda ukumosha izinto. Yabona Pastor Chris uyiphethe kahle uthulile ngoba ubona ngibheke ngaleli hlo la ka left. So uPastor Moses uthi ngibheke ngala ka right, so akangiboni kahle ukuthi ngiyakhuza. So kumele ngishintshe direction ngihlale kanje. Ngimbuke ngala ka left ukuthi ngiyakhuza ke manje. Hayi phela angithi inkingi iwane lana before I let you go mama. Yes. Inkingi iwane ukuthi we respect and acknowledge ubaba because la ukhona ubaba ngishiso yini lokho kushayelo director Jabu athi Mrs. Shabalala. Siyayicima Thandeka Mthethwa. Mrs. Shabalala. Siyabonga baba. Ngiyabonga kakhulu. Nibe nobusuku obuhle. Amen. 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 Mlalelo Engaging Life siyabonga kuPastor uShabalala